chapter number 5. Yes, Kalufunda uzosifundela verse number 17. Sehle bijana. Evangeli ngokaLuka chapter number 5. Verse number 17. Sehle kancane. Imikho sikaThixo emazulwini kwakuhlezi khona abaFarisi nabafundisi bomthetho ababephuma emizini yonke yaseGalile neJudiya neJerusalema namandla enkosi ayekuye ukuba aphulukise. Beka-ke nako amadoda ethwele ohlakeni umuntu ofe uhlangothi efuna ukumngenisa nokumbeka phambi kwakhe engafumani ukuba ngamngenisa kanjani ngenxa yesixuku akhwela phezu kwendlu ebehliswa phahleni kanye nohlaka ngaphakathi phambi kukaJesu. Ebona ukukholwa kwawo wathi, mngani, uthethelele izono zakho. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli uJesu ngelinye ilanga wathi efundisa kukhona abahlezi bemlalele kwase bakhona abaletha umuntu ofe uhlangothi elele ohlakeni. Uma efe uhlangothi elele ohlakeni bamthatha. Uma ufunda uMark chapter number 2 lithi iBhayibheli wethelwe amadoda amane. Amadoda amane amele wona lamavangeli amane kusuka kuMathewu kuya kuJohane. Lamadoda amane amele amagumba amane omhlaba. Okusafanele kuhambe lona leli ivangeli liye kulamagumba amane omhlaba andukuba kufike kuphela la khona inkosi uJesu izoma emafini. Ibe emafini ibisihlwitha aba athi mayehlabelela ubaba uTimothy athi abasihlanganisele siphamba. Oh yes. Engesibona abalelisi uyabuya uJesu uzothatha athi uyabu athi mhlaebu uyothatha abayihlanganisele siphamba. Mala madoda amane ezala ufundisa khona uJesu. Umefika la ufundisa khona uJesu isixuku emnyango sivaliwe. uJesu abakhona ukuthi baye kuye ngenxa yesixuku esivaliwe. Basebethatha isinqumo sokuba bakakuphahlelwe. Mabe kakuphahlelwe bayambona
ukuthi nangu uJesu emnyango labasongena khona abakhona ukungena. Kodwa nangu uJesu la ekho. Base bethatha isinqumo sokuba bakakupha Jesus. bese bembamba ngoshaka. Bese bemehlisela kuJesu. Amen. Mama mehlisela kuJesu. Lithi iBhayibheli bathi mama mehlisela kuJesu. uJesu mayembo wayesathi mngani izono zakho sezikole. Amen. Akaxoxa izinto eziningi kodwa uthi izono zakho Amen. zona sezikole. Bamehlisele Jesu. uJesu athi izono zakho zixole. Wayesethi thatha uhlaka ubusuyahamba. Uma eqeda ukuthi izono zakho zixole wasukuma ohlakeni. Wasephulukiswa ohlangothini lwakho lufile. Amen. Abantu bakhona emhlabeni bayaphila sihlezi nabo. Kodwa inhlangothi zabo aziphelele. Kunohlangothi olufile. Umuntu noma angena esitolo athenge lawo amanzi awaphuze. Kodwa lamanzi aphuza umuntu ofile. Noma ngamuhle kangakanani aphake ekhaya ashe. Kodwa kudla umuntu ofile. Noma ngahamba ngemoto imoto yakhe ibe yinhle. Kodwa umuntu ogibele kule moto ugibele umuntu ofile. Noma ngasiwa abe negama kodwa kwasi umuntu ofile ulelo hlakeni. Indlela isohlakeni akalalisiwe izinto eziningi. Lithi iBhayibheli uJesu bathi mabayashisa le ndoda bayashisela kuyena. Bavele wathi mngani izono zakho. Athi uJesu esaxoxa kakhulu kodwa into ekulalisa ohlakeni awulalisiwe isifo. Awuguli. Into ekulalisa ohlakeni walulaliswa izono ohlakeni. Awulalisiwe izinto eziningi. Amen. Into ekulalisa ohlakeni ulaliswe isono. Wena kahle kahle uyaphila kodwa isono ubonakala ngathi uyaphila. Sihlale naye senze konke. Hallelujah. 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 Cela simbambeni. Bayashisa le ndoda. Bayashisela Jesu. Amen. Lithi iBhayibheli wathi bayayibona. Wayibheka. Wathi lale. Into elalisa ohlakeni. Olalisiwe isineni. Laliswe isono. Baba umtshela ukuthi izono zakho sezixolele. Wabona ukuba thatha uhlaka abese yahamba abe nekhaya ukuthi uyaphila ngoba kwaziwa ukuba uyaphila. Kanti uyisono simlalisa ohlakeni. Abantu baningi bayaphila kodwa isono sibalalisa ohlakeni. Basiwa
ofile. Oh, Jesus. Noma engangena sibheke. Kodwa kusho umuntu ofile. Hallelujah. Ubisi kuba phela Jesu. Glory to Jesus. Bema phambi. Hallelujah. Ayesethi Jesu. Hallelujah. Oh, imngani. Praise you, Jesus. Sono sakho. Oh, Jesus. Isono sakho. Thank you. Ubisi kuba phambi kaJesu. Ubisi kuba phambi kaJesu. Oh, yes. Abasamtshela uJesu. Hallelujah. Athi mngani, Oh, Jesus. isono sakho. Sono. Sikulala isohlakeni. Amen. Kodwa wena wasuka uyaphila. Kanti uhlangothi mfile. Unohlangothi wena ungasebenzi. Hallelujah. Kahle kahle uphila manga. Kahle kahle uphelele. Kunangxenye engaphili kuwe. Nkosi yami. Ibulawa isono. Lithi iBhayibheli inkokhelo yesono. Ingufa. Sisakulala isohlakeni. Sesibhubha empilweni yakho. Hallelujah. Sesimihla yokuba ubhubhe. Amen. Inguna phakathi. Hallelujah. Okwamanje sikulala isohlakeni. Kodwa khona isikhathi esizayo. Okwamanje sakulala isohlakeni. Kodwa kunesikhathi esizayo Amen. empilweni yakho. Sokuphuphe mihla yakho yonke. Kodwa kwamanje sikulala isohlakeni. Wasuka uyaphila. Wasuka unegama. Lokuthi njengoba ukwazi ukulala ekuseni uvuke. Kodwa manje into engimangasa ngawe. Lokhu kuphila kwakho kunomehluko. Amen. Kubantu asebeke baphekwa uJesu. Hallelujah. Ngoba seke wabaphela. Uyabaxolela isono. Bavuka ohlakeni. Amen. Kade basuka bayaphila. Hallelujah. Wena kulokhu kuphila kwakho afana nenkomo. Engene esibayeni. Ilale. Yatshisa utshani. Ekuseni ivuke. Asikhapha umfana. Ayishonise eshelweni. Ekustambama siyabuya. Asikwazi ukumbonga. Sithi mimi yenziwe uwe. Inkomo ikwazi ukusho ukuthi inanga likhishwe uwe ekuseni. Uwe uthanda emaphupho. Ayingeke lisephupho. Oh, yes. Kodwa wena omdala kunezinsuku. Ngoba bathathela isono. Bayakwazi ekuseni. Bayavuka. Bethi wena wedwa. Wadabula umhlaba ngamanzi. Anendlela yasihambela. Ahlabelela bonke. Hey, Nkosi yami. Wena ongithethelele isono. Oh, Jesu. Kodwa mawusale nohlakeni. Ngisho amanzi mekophoze hamba. Ubona ukuthi kwakuphoqa ukuba hamba. Kanti ngelinye ilanga hlabelela wecilongo. Uthi njengomfula uhloko. Uhloko manje uyambonga. Umhlaba wawudabula ngenxa yami. Amen. Ngikwazi ukuba nendlela. Amen. Ngeke amanzi akwazi ukuhlala. Kodwa adinga indlela. Akwazi ukuhamba.
umuntu ohlakeni. Lithi iBhayibheli mawasho ifuba laba abade behlezi uJesu efundisa makulethwa le ndoda ixoleke izono. Lithi iBhayibheli basebeyashintsha ey'nhliziyweni zabo. Lithi iBhayibheli uJesu ebabona ukuthi bayashintsha ey'nhliziyweni zabo. Ngoba manje abenamhlanje ekuvusa ohlakeni ngoba wasuka ubuya phila kanti yena uyakwazi ukuba uphila. Kodwa mekuvusa namhlanje abantu bakule ndawo bazobuka noma uhamba bakhuluma amagama ngenxa yokubuhlaka obulelo ngenxa yeso uJesu sekuvusile ngoba yavusa lolu hlangothi obefile walubulawa uSathane. Inkosi yashova empilweni yakho engakaze yangqongqoza yafika yafohla. Amen. Yabulala uhlangothi kodwa yena mevusa ohlakeni manje lavuka lolu hlangothi abantu bayoqola balekhala emndenini bathi tweyilelu hlangothi ngoba manje lavuka ilona kahle kahle alisukelele nobunjalo bakho. Ilona kahle kahle alisukele luthi uSathane. Ilona kunika uSathane inkinga. Ulibona ungabi khona. Balibona useprimary. Ungene primary. Alibona. Anesubeqala nje mfana mama. Alibulale ngogwayi. Meqala nje. Afela alibulale ngogwayi. Uqala nje avela suka libulale nga thengiluze store kudlulele kuyo bese ushuka insango emva kwelusi. Uma sewushuka insango into ezolandela uzofika imcabango ekhanda kuwena ngoba into azokunika yona uzokunika ukuba wena sewungajula. Wena ukwazi ukujula kahle uma ungaphemile athi kodwa kawushuka khona uzokwazi ukujula. Emva kokushuka insango bese uyajula kodwa ukujula kwakho akuveli kusoma uvela kuSathane azobulala impilo yakho azoqeda ngakho. Abanye namhlanje basemathuneni uhlangothi labulawa isitha sakala ngokwa waphuma ngeleche bakhuza abazali base bakatha bakhuza abazali base bakatha kodwa yalande ngoba isono inkokhelo yazo ingukufa. Amen.
Uzofakabi vele esonweni. Uzofakabi ulawe isono. Uzofakabi ulawe isono. Uzobheka empilweni yakho. Insangi yawuthunta umqondo. Kodwa uSathane akunika ukuba uzokwazi kodwa umsebenzi wayo lothunta umqondo. Bese loli ngisho ecabangeni kwakho khulunywe nawe ingene kuwena emva ka-3 minutes angithi ujulile jula ngazinto eziyisa esiqogweni uyokhala impilo yakho yona. Sathane abona into engahlabelela inyamazinge losekha. Khanda layo lidume dunyiswa umfana asangane sanganiso umfana sanganiso sikhotheni usangane angalawuleki bamtshele ekhaya bathi mina ngitshela bayamtshela ekhaya athi mina ngitshela ngesikhathi ethi ekhaya bamtshela ethi mina ngitshela uSathane kodwa uyamtshela athi wathi awutshela bayamtshela ekhaya wena uzawutshela kodwa uSathane uthi wena thanda utshela. Uhlangothi aluthwele izinto zasekhaya. Uba nalolu uhlangothi aluthwele izinto zasezulwini esikwenza mawinsizwa uhambe emhlabeni ubanjwe uJesu. Masafakazi utshela umhlaba wonke ukuthi ngisemhlabeni ngirepresentisa mawuyintombi usho ukuthi ngisemhlabeni kodwa isikhathi sosikhotheni anginaso. Into engiyibhekile ngibheka uJesu bheka yena yedwa. Phela umuntu engibhekile umbheke akamdeli umuntu Jesu akamdeli umuntu njengombalekele eyilandela impilo yakho into eyenza kulandela Jesu umuntu akhumbule ukuthi uJesu khona engakayi ethuneni. Jesu umuntu akhumbule ukuthi uJesu khona engakayi emathuneni engakafiki la kuphela khona ukwazi. Amen. Kwazi kwesikhashana uNkulunkulu akamdeli umuntu
uJesu akamdeni umuntu uyamlandela. Asikho lapha ngoba sinesizulu. Yebo. Unjalo. Nakwela kithi kusefayo. Amen. Hayi ngoba ngilapha ngoba nginesizulu. Lethi besihlale lapha. Elesithathu leli sonke liphela. uJesu landela wena. Joso kaJesu wena. Ulandela isitsha sakhe. Amen. Esichithwa uSathane. Wasifaka enhlabathini. Wasingcolisa. Uzomba sona. Amen. Uzombalela igolide. Uzombalela isiliva. Ufuna lesitsha sakhe. Amen. Uyasifuna. Buhlungu ngawe. Khathasekile ngawe. Impilo ayiphilayo. Mama phasa ngoqala nge-12. Sikafebruary. Suka mhla ka-12. Yose kufika isikhathi ekuyovalwa ngaso. Imikhosi emazulwini. Make bangenwa la endlini. Iyaqala. Amafasiteli asezulwini. Make kwangenwa la endlini. Bejonge phansi. Emhlabeni. Endaweni yasewine. Esitendi. Bajonge phansi. Bakalela ukuba bemunye. Njalo ngosuku. Bakalela ukuba bemunye. Noma bengangaba abaningi. Kodwa soba yedwa. Phakathi kwale ndawo. Ongezohlala. Also represent Israel. Mama mkhombe ekhaya. Bathi siyosaqela. Oh, Jesus. Nangikhaya. Hey. Nangikhaya. Hallelujah.